Mngani ukhalelani? Temagwinya udliwa yini? Awukophatha amagwinya ngicela ukubuta kutata ukuthi udliwa yini. Hey mngani, Thabuke sophinza uhambile. Temagwinya safuna ngiphinde ngiphengule ukuthi uyephi. Cha mngani, uyele esikhwahlane. Ngifisa buhlungu nje ukuthi ngesiphinde simbone la ndzaweni. Eish. Zabukile mngani. Akasazivalezi noma sekahamba. Hey mngani, awadi nje. Kubuhlungu, kubuhlungu. Hey, asambe gwinyasi. Lo makoti akavisisi luthando lwami lumvala ngabona lo makoti akavisisi akasahloniphi nebasekhaya sewuhlupha abantwana sewuhlapha umama Lapkos. Uphi lo mfati? Hey, Sengikhona mkhapheni. Lapkos. Awutshele mina, yini le bengiva ikhuluma lapha ekuseni? Baba, Musa musa kubabala, yini lobo ngiva ikhuluma lapha ekuseni? akusiko njengoba uvile mkhapheni. Yini pho? Yini lobo ikhuluma? Ngive kahle. Ngangilutho ungadlali ngami wena. Yini lobo ikhuluma lapha ekuseni? Ngithi khuluma mfati. Babe uyakhumbula ngalesikhathi sisacala kuthandzana ukuthi ngathini kuwe? Hawu, kodwa Hlengile. Yini lobo ufuna kungicocela yona sithando sami? Ey, Zamcolo. Mina kukuthanda ngiyakuthanda. Kodwa kumele wati ukuthi mina naFeleba asizange sehlukane. Hawu, sithandwa sami, khululeka ngaloyo. Lo mfana kaDlamini lo uyawukhanza phela ukuthi hawu kade bomkhapheni bakuthatha. Ngakho nje ungahlupheki sithandwa sami. Mina nyalo nawe siyahamba siya kamkhapheni. Kusukela namuhla sotoba ngumakoti wakamkhapheni. sithandwa sami. Ngalesikhathi wena sewungilahlile babe. Feleba nguye lo wabakhona wangithuthuka. Lapkos, yeyi man, ngithi mina kusukela nyalo angifuni iphindze ngikubone la. Uphume la khaya, uphume la khaya lami. Ufuna ukubona la. Hey, dolela bafati. Batshele batete batshele bakhweshe aphela mina sengikhethile mina kuwe sengiphelele batshele batete Sathi sakubhonya lokho mfana ngaze ngajabula ndona. Yeve sendlebe. Uma nje wafana kuphinze kusonzela eceleni kwakho ungimpinte. Angibhenywa ke mina ngumkhapheni. Ah khululeka ndona ngiyakwati wena ubhenywa wena. Sengifisa nje kube kube bomashaya inkwela bekakhona lela langa bakushaya. Ngabe wakulekelela. nje. Hawu nduna kude lengingakhuluma ngalo kude umuntu lapha kumashaya inkwela asahluleka kutiyela kuhlalaphi. Ayi kodwa vele mashaya inkwela. Hawu Hayi nduna. lo mfana loyo angathi sendamthini manje lo mfana loyo. Yebana kethu into enginayicela nje ukuthi sikubhekisela kubafana. Cha mfana impela ayikho nje ningayikhuluma njengamanje ngumbuyo lento afika tikhulumele lapha kulabafana Ngicela nkosana nje nasifika singagudisi maseko sivele sikhwethu kwabafana. Mwangidlisi sikujani mashoneni khona singaze sibambekela Hayibo nkosana yini wathi lokho bafana lokho? Yiko mina ngisebenzise kumele ini ashoneni khona. Hayi asikhale sivana nkosana. Asikhona. Ye yeve sendlebe. Nduna. Anisho ngani ukuthi lenkomo yababa iyagula. Ngoba vele sofika kuthethisa mina lapho uthi angidini nakho imfuyo etala khaya kani ngini leninganaki. Hawu tifanele negulo nduna nsi vele inyama siyithola lapha Cha, sidla cha, amaklabishi. cha. Hey yeni le bafana. Ngithatha ukuthi ngingashaya sigushana ngikhona. Hey nduna kuyativa lokho mfanyana ukuthi kuthini? Kuthini kona lokho? Yemfana ngaphendula ngifabela le ndlela. Bafana, ababhekisa abafana bafana bayana la. Uyayisa wena. Hey. Hey. Hey mnakethu awumi. Kahle ayibe ngincane mnakethu. Akusimi. Besake mlomboy. Besake besake mlomboy. Bonkosana Besake mnakethu mlomboy. akusimi. Besake Akahle mnakethu Eh, ayibe sasingabe ngincane. siphikisana, Ayibe besake ngincane mlomboy. mnakethu. Hayi ayibe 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 ngincane. Idla kubi mnakethu wase sowubaleka nenzaba uthini kanomfana? Eish, esigeqe. Awuyekele ukukhuluma indzaba leti engakufuni, awuphume lapho. Ufunani wena lapho? Idla kubi mnakethu lalela. Nami ngibuya khona lokho nakhona. Khuluma utawusitakala. Akuthi ngicheke lokukhuluma kakhulu. Ngani ngikutshele ngathi phuma lapho. Yini kanti inkinga yakho awufa? Awu seyisemandleni. Hayi angihambe mnakethu bengithi ngisita wena mina. Oh, oh, linza kancane mnakethu, linza kancane hawu. Hayi ishe mnakethu hawu bengingakaconzi ukukhuluma le ngikukhulumile. Eish. Yabona mnakethu. Mangakhuluma iqiniso yabona kulukhuni mnakethu. Bengithi ngitakucela nje nawe ukuthi Ungiside lapha nalapha phela lo mntwana ngiyamdzinga loya. Eish. Yabona sigici mnaketfu uma ngingamtfola lo mntwana. Inhliziyo yami ngatfokota kakhulu. Ngicela ungiside mnaketfu kulikhulu, ngiyakucela. Awukhululeka mnaketfu. Uyabona nje uma ufika kulo mfana. Baba mina ngithanda lento yakho uthi la khanje noma sikhuluma into leyiqiniso uyathetha uyathetha hayi ngeke phela. Phela mgcapho uyativa ukuthi uthini? Ngitiva kahle kamhlophe. Ngiyalingwa la khaya. Ukhuluma nabantu kanjena. Ngubani lo munye lengakhuluma naye la khaya ngoba nguwe lohlezi uthetha labaleni. Taze ngimane nana amagodo ovikelako. Ye wena mfati, aliqonze ulwimi. Ukhuluma nabantu kanjena. Angifuni nje ngize ngiphunyuke lesandla mina. Uyeva wena faka isandla wena. Usho ukuthi sitawuphunyuka ke lesandla ngoba mina vele bahle ngomtshali lonke liqiniso. Ngikhathala ngifihlo tala khaya. Hey, yena mchapho. Ukhuluma nabantu uhamba. Ukhuluma nabani uhambe mfati? Hey, la khaya ngathi sekumele ngithathe umfati wesibili la. Ngathi sekutaba nenkinga akasangihloniphi lo mfati. Madoda. Hawu mnaketfu, wangibita ngekuphuphuma lokungaka. Kwente njani? Awu wethu ngifuna kukusidala ukuthi awufanele sikugeze njengoba sewushadile sikhokhe konke lokungaba sidlisa abakufaka kona usengakayi emendweni. Mesingekho sidzingo saloko nawe uyatibonela nje ngihlobile Mosi. Cha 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 dzadzewethu utawufuna sikwente lokhu. Utawunatha lana-ke konke kutawubonakala labakufaka kona usahamba endleleni. Kulungile mnaketfu ngitowenta njengoba usho. Oh mkhapheni. Wahlala wedwa nje wajula mkhapheni kwente njani? Hawu mina ngithi ngiletha inkomo ene kwabafana kwakhala kwatehlela lakithi. Kodwa ke sishaye ukuthi insika beseyiwini ngoba ngisuke ngakadli la khaya. Kodwa nje ngibona ukuthi kumele ngihambe ngisuke la khaya ngiyotiphindzisela kulabafana. Bakhombise ukuthi mina ngimkhapheni mbamba angibhenywa mina. Ngeke phela ukuthi bangangishaya kangaka buka ukuthi nginjani la ngemuva konke lana. Ngoba veza indlebe kwavele kwabaleka wangishiya ngedwa nje kanjalo. Khapheni. Ngabe konke kuhamba kahle. Ngakhuluma nje kangaka wena wathula. Hey. Awu. Ngabe seyini ngese ngikhulume kabi manje. Wavele wangincapha nje wahamba kanjalo. Hayi siyayicela ivuthiwe lana. Khona lokushaya manje. Awu baba emkhapheni kanulana sesibathe sifunana nawe ekhaya. Hey, Botsana. Ulukhona. Sicabene nemkami ekhaya. Yo, baba emkhapheni ngivile ekuseni. Baba emkhapheni ngiyati wena ngisebenti sakho. Indlela lokhulume ngayo namake ekuseni ayikabi ngilendle. Eish, Botsana. Kulukhona. Uma ngathi nami ukuthi ngicale kuphi ngibhekephi. Yo, baba emkhapheni. Cela umane wehlise umoya baba emkhapheni ujike ubuyele emuva ekhaya kumake emkhapheni niyokwe nihlale phasi nikhulume nibonisane baba emkhapheni. Usho nje Ndotsana. Awu kunjalo baba emkhapheni. Nangabe kani emshadweni baba emkhapheni nidahle nicabana kanjena nize nifune nokuphakamiselana sandla thina yini etasijabulisa ukuthi nathi sibe nebafati kusasa. Eish, Ndotsana. Kusukela ekuseni solulana. Kanti naku-ke nelilanga seliyotilahla kunini. Eish, asahambe vele Ndotsana. Sibuyele khona lekhaya. Uthuma mfana ngijakele ekhweni lami namhla kumele ngilale ngibabonile bosibani bakisha lijingi naye ngingamukunasikwami Evumile, angithi uyathi ukuthi ufike esenteni le. Angifuni ukuthi ufike lapho ufike ujikele efele. Eish mngani, mina ngiva sengifikela kwesaba sebentile. Eh, evumile, shuthi ngiyahamba ke mina ngeke uze ukuthi ufike la kwesaba. Uyade usofika esenteni lapho. Eh mngani ungajika sala sichubeka sihambe. Eh mngani, mesifika lapha ufike uyamala nje kuphela nje. Hayi ngiyakuva mngani. Eh sigici mina ngithi uyabona yini sengihlalisele elihle lo muntu wakho uphi sola kafiki yena. Hayi awume Dlakubi beketela. Hayi ndakushaya la hlathini mina ndakushaya wedwa la hlathini mina. Hayi Dlakubi beketela. Awume ungibambelele. Basendleleni laba. Sitawulinza kuze kube nini la? Kodwa mina kethu kunento lengidlako mina. Yini? Eish mina kethu ngiva ngishaya luvalo. Angathi ukuthi lo muntu ungibitele. Ulivalo lani? Ulivalo lani sigici? Eish. Abe ungigaqalada wena ngeke ungisusele bese utofika utokwesaba la. Mina kethu seyima nje Dlakubi. Ngoba phela ngiyakutshela ukuthi angadi nami ukuthi umuntu umbitelele. Futhi akavamisi ukungibida. Hey, yabona Sigici, hayi hayi khona man, hayi khona. Oh, Asesilinze kancane. Naba mina ke. Hawu, naba. Ngikutshelile ngathi ubobeketela yabo. Awuthi ke mina ngithi shwe la ngendawo la ngikhanza khona la ngendawo. Usabungishiya. Usabungishiya mani nami. Sigici mfowethu. Sibalinze nje bayede. Njani? Siyaphila vumile njani? Siyaphila. Uvumile wangibita ngokuphuthuma lokungaka sekufa bani? Angazi ukuthi ngiqale ngithini. Khuluma mangivumile. Sigici, ngijabule kakhulu ukuba nawe empilweni yami. Angisacabanga ukuthi lokhu besikuhlanganise kusala kuphela khona lapha. Senehlisela kahle. Ha? Ungibukani mina kethu? Sengibukani? Phephisa mnakethu, hayi alingehlanga alingehlanga. Uyangithola ngendlela. Mama, ya mama, utobusuku nemntwana Ya mama, ya mama, utobusuku nemntwana Abochekeshekazi mntanami, abochekeshekazi sana Eish. Mngami. Angathi uthi ngicale ngakuphi. Kodwa ke ngise angikutshele nje ukuthi uyohlala njalo usenhlitweni yami. Akukho futhi lokungakhipha enhlitweni yami. Hayi bo baba, wasukhuluma amagama lanjena ngathi sewuyafa. Cha mngami, ngifuna ukuthi ngicale ngicolise ngalokwenteka ekuseni. Ngithi nje ayidle itishele mngami. Angadi-ke nangingashiywa nguwe ngingasala ngiyini la khaya. Ngazamcolo nje angabuya atendele nje ngaphandle kwakho. Hey baba, kuyamangalisa ukuthi ubone imvutha icolisa. Kusho kona ukuthi uyadisola ngale ndlela yenteke ekuseni. Nami ngithi angisho ukuthi kude indlela yesihlukanisa. Ngiyaxolisa mkhapheni ukuthi ngihambe ngikhulume ngibhekelele. Hhayi kulungile mngami, asikho isidingo sokuthi uxolise. Ngimlonile. Bekusingekho nje isidingo sokuthi ngikuphakamele kusa nje. Ey baba, asambe khona into ngifuna ukutshengisa yona. Hawu mngami, ngabe Asambe ndoda ngishintshe umculo. Wadla mkhapheni. Yenza bete mabangani, yenza mtemu umngani, yenza bete mabangani. Hey makhosi. Hey mkhapheni, ngihlathela kanje lishonile lelanga. Hey. Hey, unenkinga into ofuna ungilungise ngato mani lana. Kunetinwele engatholi kahle ngemkami mani lana. Umkami lana ukhuluma tinwele engingadadli yena ngimkhanza ukhuluma indzaba yokuthi sibhakuza ngathi akasiyena indvodzana yami. Manje hey makhosi mani angathi ukuthi ngidawuze lento le ngidayithile ngiyangihlupha mani. Hey mkhapheni. Dawumethu ukhipha imbudi kuze sitokutshiya le ndaba le. Khululeka mahashuka. Imbuti incumbi lapha ekhaya. Igcwele sibaya nanyalo ngingakuthumela abafana bese batotletha la kuwe. Nangabe nje wena ungisitile kule nkinga lenginayo nje kuphela mahashuka. Hey makhosi. Eish, angazi ndoyiveta kanjani emkhapheni. Kepha lengingakutshela kona ukuthi hey unamunye umntwana mkhapheni. Oh. Cha, kuyevakala. Kusho ukuthi nje indvodzana yami sibhakuza umntwana wami. Hey mkhapheni. Ude umntwana ohlala naye lebaleni mkhapheni. Hayibo. Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Ayekho omunye wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Ayekho omunye wena enhlizweni yami dalo.